Ingqalasizinda yomkhandlu engekho ezingeni iyona undabamlonyeni izakhamuzi zasebonela belokhu iphila ngaphansi kwezimo ezingezinhle indle iyazigelezela nje emgwaqeni nokwenza kube likhonsatshe kubashayeli beimoto kulenyanga ezisithupha ezedlule umphakathi uphoqeka ukuthi uvala umgwaqo ke wathela imoto ngayo indle le umphakathi uthi yize kuthunywa amathimba avela kumasipala kule ndawo kuzolungisa inkinga yamapayipi kodwa inkinga isaqhubeka. We need answers from management, senior management or middle management, and all we need to know for now is, because everybody is asking the same questions but no answers, we need to have a time when will this be sorted out. Esinye isakhamuzi uShane Govender sithi ke lendle egcwele amapayipini kanti sebesaba ukuthi kuzoqhamuka izifo ezivela emanzini. We cannot live like this anymore. It's unbearable. It's unbearable that every day we have to go through torture like this. It's not fair on the residents, the elderly, the children. Our animals are also getting sick, our pets. It's not fair. It's not fair. We're paying our rates, we're doing our duty as required, but there's no results at the end of the day for us. Kusenjalo izakhamuzi zithi lenkinga yendle iphazamisa impilo yazo usuku nosuku. Well, we can't eat. You can't eat with the doors open. It's hot. January is hot. So how do you eat inside? How do you have supper and with the smell, or lunch with the smell? Ngonyaka owedlula abasola abathatha bafaka phakathi uSonkontileka wakhona emkhandlini weTheku baboshela ukweba amakhebula angadla isigidi samarandi.